Ayikhale. Theni so. Hey. Ngibuye la. Hey. Theni so. Mama la ikhale man, ayikhale. Bayimali msana. Hey. Awubuka ukhipha. Oh shit! Ayikhale. Qalwe phansi. Azadumsana. Izela. Ayina mama lo. Kanjani? Chaye. Baba. Kwenzenjani? Into engichamele kuyizolo. Yini ubuswa yini? Hey, ufuna imali yakhe lo muntu hlupha ngisho emapushweni. Hayi baba, relax, imnikile imali yakhe lo mjida. Hayi nawe, hayi. Hey ngeke. Hayi baba, simnikile izolo imali yakhe lo mjida. Simnikile wena relax. Awubheka kadudla ushiya ngokudla la. Ayi wena, hayi. Zip le ngane zayizolo, xoshe nezingane la izolo. Ubani? Wena, Nguwe fethu, nguwe fethu. Indoda. Lengichamele kuyizolo le. Ubani manje lo? Yabona. Awubheke ubeke nesitsha. Hawu. Seza. Yes, man. Umzala. Ngimkolede umzala. Hey, umzala umathe. Hayibo. Ngena mzala. Oh my God! Hayibo. Za. Mzala. Kwenze njani? Okay. Kwenze njani mzala wami? Aphethe mzala. Yini? Mzala kaphethe. Kwenzakalani mzala? Mzala wami. Oh. Ngitshela kuyisima yami mzala. Oh mzala. Injalo yami usport ngimshilo mzala ngimshilo. Oh mzala. Oh my God! Ayikho indawo mzala. Ayikho indawo yokuhlala la mzala. Ayikho mzala indawo yokuhlala. Oh mzala. Oh mzala. Hayi mzala. Oh my God! Mzala.